Angilitholi ithuba, ngiphume nalo mjida lo. And then ekhaya bazothi ngilele mfethu. Athi lo mjida bamba la. Ngithi mangisibamba lesikhwama, siyasinda lesikhwama. Ngimbuze, mfethu, yini le la phakathi? Athi thula nkabi yami, konke kuzoba right. Uma sesiyahamba sifike sithathe lesilovasi sihambe nalo. And then laba fethu babe nokuhamba ngemoto. Imoto yayingidida ukuthi imoto yaba, ngoba laba fethu angibazi bethenga imoto. And then le moto le edrive omunye umfethu waye ngaphansi kwami. Lo mjido wayemdala kunathi, lo mfethu lo drive imoto wayengaphansi kwami. Sihambe nala majida, and then sithi masifika kule ndawo ucwebile kuthule. Athi bafethu, yabona la ku-45 ekuseni. Ngiqale mina ngithuke, ngibabuze ukuthi kanti kwenze njani la, kanti kwenze njani bafethu, nizongenzani la? Athi mfethu, thela igazi phansi la ku-45. And then ngithe ngisalalela leyo nto, ngizwe ukuthi fohlo fohlo. And then kule ndawo sime kuyona kumnyama, kucwebile. Sekusenjalo kwave kwaqhamuka omunye ubhuda. And then lo bhuda lo, ngingathi mhlampe iminyaka mfethu ayikuyona ayimdala kakhulu, cause wayeney'ntshebe, enehwanqo, egqoke nejazi elimnyama. Wathi uyena lo, bathe ye uyena. Avele angibambe lo raso, ngithuke mina, ngibabize, majida, kwenze njani? Ngibiza nalo moya, ngithi silovas, kanti kwenze njani? Athi thula, thela igazi phansi, yabona lo uzoba umnikazi wemali, imali sizothi tata la kuwena. Ani athi lo mjida, mfethu, ngiyakusayinisa. Ngithi mina, mfethu, ningisayinisaphi? Akutalela, namhlanje sine-gig esizoyenza, and then i-gig ungasilahle ntwana. Ngakusasa wena uzophatha imali. Njengamanje atshene urazo, atshene nesilovas, athi kusemajini phinzeleni ekhaya. Lo mjini bengisafuna ukumbona emehlweni, angitshene futhi angibuke ngqo enhlamveni zamehlo, angitshene, lalela mina, usozwa ngidida mawutsheni, njengoba ngikubona la, ngiyaqala ukukubona, ngizokulandela, and then ngiyakwazi ukuthi ufundaphi. Efethu ngixakeke, ngimbuze mina, ngithi kwenze njani? Athi ukhumbule amagama ami okugcina, ngithe imali izothi tata la kuwena, imali izothi tata la kuwena. And then lawo magama kumina ayiringa njalo, ayiringa njalo lawo magama kumina. Ngixakeke ukuthi sithini ngalesilovasi, bafunani kumina? And then masihambe emotweni, sesiphindele emuva, kuthulekile bafethu, kuthulekile. Ngibabuze, silovasi mfethu, tshena mina, kwenze njani kanti?